Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela Mazibela uShaka iLembe angomhla ka-17 August. Guys, uLiyana bekade-ke ephatheke kabi ngokuthi phela umnewabo omncane usalile empini ngesikhathi beyolaphela nabantu laphaya bakwaZwide. Uthe mefika nje kuShaka, hhayi uLiyana-ke wase wakhombisa ukudabukisa nje ebusweni, waxolisa noShaka ngokuthi phela umnewabo usalile empini. Kodwa-ke babethandana phela benoShaka, kodwa bakhetha kona ukuhlukana ngoba uShaka ngathi uy'nikele kakhulu ekutheni afeze iphupho lakhe lokuthi phela ahlanganise izizwe, aqede futhi nabo bonke labantu laba abangafuni ukuthi izizwe y'hlangane. Manje-ke uyabona ukuthi mengase kuthiwa uba ebudlelwaneni noLiyana, isifiso sakhe sokuthi aphumelelise lokhu ayezalelwe ukuthi akuphumelelise ngeke kuze kufezeke ngoba umenza abe ntengentenge uLiyana. Ushilo-ke uLiyana ukuthi ungakhathazeki ngami, isinqumo osithathile ukuthi sihlukane ngisamukele ngenhliziyo emhlophe, kodwa inkinga isekutheni ngizithwele. Wacasuka kuShaka wathi, wena ubungazazi yini iy'nsuku zakho? Uzelani kumina ungazazi iy'nsuku zakho? uLiyana-ke wase washo ukuthi bengeke ngikuphikise phela usula eduze kwami, uyazi nawe ukuthi okushiwo inkosi kuyalandelwa, awuyiphikisi inkosi. Wase wathi ucabanga ukwenze njani-ke ngale ngane ngoba mina ngiyifuna ingane, ngakutshela nje siqala ukuhlangana ukuthi mina ngiyifuna ingane, angifuni ukuzala ndodana ezophinda futhi ithi masikhulile bese iyanketula. Hayi bo guys, uShaka umane nje wacweba iy'nyembezi uLiyana, wathi cha, bese ngiyiphethe imbiza engizokwazi ukuthi ngisuse ingane kumina. Wathi pho bungayiphuza ingane. Hhayi bo guys, uShaka washo-ke uLiyana ukuthi cha, bengifuna ukukutshela kuqala. Wabemkhombisa le mbiza le eyiphethe uLiyana, wathi bengifuna ukukutshela mande ngiyiphuza. uShaka guys wadla imhlathi, wanganqaba nje ukuthi uLiyana angayiphuzi le mbiza le. uLiyana-ke uyithathile imbiza wasondela eduze kwaShaka, wayithi shaqalaza emphinjweni. Eyi, kubonakala nje ukuthi kulukhuni kuLiyana. Wathi ngiyakuthembisa ngeke ngime endleleni yobukhosi bakho, ungibona nje sengizokuthatha nje amabombo ngiwabhekise le ekudeni, khona ngeke ngize ngibe isiphazamisi ungalokhu ungibona njalo. Waqeda lapho wamqabula uShaka, waphuma ngomrivesi guys. Yo, isibindi esingaka. Lapho-ke bafikile-ke abantu laba ababuye bemxoxela izindaba uShaka, basho ukuthi bekade ekewula uLiyana ekhala laphaya endlini ezwe iy'nhlungu. Chaza kona ukuthi impela le mbiza isiyamshuqa u-girl. Lapho umane nje wathi uShaka akuthola umuntu oyinyanga azokwazi ukuthi amsize, but nje eyengane indaba akanandaba nayo. Akupheli-ke lapho guys, umfowabo kaZwide, ubazi phela ngithi ukuthi amadodana akhe azosala empini, ebe nesibonakaliso waqeda wangamtshela phela uZwide ngoba nawe bethukuthele ukuthi kwabulawa phela umngani wakhe. Ufikile kuZwide ezombuzisisa ukuthi ngampela kanti ubuwazi yini ukuthi kule mpi amadodana amazosala. Wangaphika guys umfowabo, wathi yebo bengazi, ngabona nje ngilele ebusuku ukuthi la niyakhona amadodana akho azosala wonke. Wathi pho wangangitshela ngani? Wathi no, bengifuna uzwe lobu buhlungu lobu owangizwisa bona ngesikhathi nami kubulawe yami Incelebane. Ngoba phela guys loya muntu owabulawa kwakuyincelebane yakhe yangampela eyamkhulisa emncane, ibikade emvikela, ibiwumngani wakhe, ibiwumvikeli wakhe, ibiyincelebane, beyiyo yonke into kuyena loya bhuti kaZwide. Manje emva kokuthi ibulawe umane nje waba nomunyu enhliziyweni, wafisa sengathi nabo abanye abantu bengezwa ubuhlungu abuzwile. Akathukuthelanga kanje uZwide, ucishe wambulala finish umfowabo, mhlampe futhi usazombulala ngoba phela ulahlekelwe inqaba yamadodana ngosuku olulodwa. Kodwa umfowabo uhlala naye endlini, ubazi konke lokho ukuthi kuzokwenzeka. Ubengakuvimba kodwa wangakuvimba ngoba nakhu nje ufuna nje ukhokhe i-revenge. Guys, kusazoshuba. Phela lapho-ke Mazibela ashaka namhlanje, ungakhohlwa uku-subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabile niphathela Mazibela.